Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. So, South Africans, I made a video last 2 weeks. I said there is no way these guys are going to walk away freely after all these things they are doing. What's happening? He has apologized for what he did, but he's still going to be arrested and sent to jail. Jacinta also have a case in court. If she's found guilty, she'll be sent to jail because of this March movement. They all started this illegally by beating people up. This last guy, he's very smart. He's using his brain. He refused to make a mistake. He refused to threaten anyone on the TV. But he's on the street beating people up. That's his own crime. They are just waiting for him to commit one more little tiny crime, and they will be all sent to jail. Just when the 30th June is around the corner, and these guys are being summoned to court, some are being arrested. You see, when the June 30th has finally come, right, there will be only one person to control the crowd, and we all know that's impossible. The entire South Africa is coming out for this. So one person cannot control all this crowd. So there will be a lot of looting, there will be a lot of killing, there will be a lot of violence. And all these things, they will be the one to take responsibility for it. Oh, sensational. I'm telling you guys, there is no way, there is no other way for them to walk away from this without going to jail. It's already too late for them. They are just scapegoat being used. Peacefully futhi ayikho nento eyodwa ezokwenzeka ngisho la ngomhla ka30 ngeke kufe ngisho iglass uNkulunkulu nobaba bamkhulu bethu bavukile emalibeni nabaholi balelizwe bazokwenza isiqiniseko sokuthi yonke into siyenza ngokomthetho sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika asihlehle mangiyobe ngiyiphakathi ngifile my spirit will rise again. So mhlawumbe ke phakade ubona ukuthi lokhu kumelana nokungatshizwa kwabantu kungatshikiswa abantu bokufika abangena amaphepha konke lokho kwenzakayo kunjalo nje ngoba mina wathi ngiyi-smallest boy ever ngiqale nini uthuka abantu abangaki yena uthuka abantu abangaki yini ezokhetha intuthwane yimina ebona ukuthi ifanele ukuboshwa umuntu ongelutho angithi mina ngilutho kuyena yena udumile unemali mkhulu yabo so ke manje ke ngiqale nini mina ukubaluleka kuyena mawuyibuza lo mbuzo nje okwesibili zingakanani umonakalo owenzekile kulelizwe angithi yena vele kuyonke lamazwe ngaphandle unobudlelwane nawo ngisho iqembu lakhe igcwele kulawo mazwe ngaphandle usuthi manje ngeke asakushintsha avumelana ngakho nabo ngakho ke yingakho ke qhubeka nale ngqondo yakhe ke efuna ukukhanda kwesatshwa ufuna ukukhanda i-dictatorship in this country. He will never succeed. He must rather kill me. He never succeed. We are here now. Manje ke thina ke ngeke sifuna ukudisfocuswa uye lo. Ukusithi phakade ukuthi liyaqhubeka ke imashi nge-30 kaJune nimile nje ayikho into ezodifocusa lapho usushilo nje ukuthi ubona ukuthi lezi zathu ezithathiwe manje mhlawumbe zizozama ukunidirayila ngesingisi ukuthi mhlawumbe imashi ingaqhubeki besike sezwa futhi kwi-minister in the presidency esithi akuna shutdown ezoba khona nge-30 kaJune la eSouth Africa kodwa imashi le lethi iyaqhubeka ngizwile futhi nokuthi mhlawumbe kusasa eBinoni kusasa okanye ngoMvulo ikhona imashi ezoba khona eBinoni and sekunamalungiselelo kwabantu abafana nani nje ukuthi iqhubeke leyo mashi leyo noma kanjani sobe sikhona eBinoni ke siyovala thaqa ngokuthula noxolo wena wabona abalandeli beKaizer Chiefs ukuthi abafana bokuthula noxolo kunjalo futhi ngeke sisivume ukuthi sidifosa ngoba ama-achievement achievwe ile mash uJacinta nomfokandabandaba
nomlando samaqhunwini izinto engakaze zenzeke kulelizwe since the dawn of democracy and ukuba peaceful naye lo uShabeni akayeke lo mama lo ukuthi angene o TV esebenzise ama state resources ehubhuza amanga akukho shutdown esiplanile lana akho unrest esiplanile akho xenophobia in this country. We are the peaceful country ever and the most welcoming nation ever. So siyayicela bakwethu ukuthi benze isiqiniseko sokuthi abangahlulwa ipolitiki behlulwe ukuphathizwe. Thina ke siwumphakathi sisukumela as normal civil organization silwa nento esihlukumeza sonke uhleli lapho nje dadewethu nawuhlukumezekile ummiso nomatshana nawuhlukumezekile akekho ongayiboni lenkinga kodwa babengazi ukuthi izolungiseka ngendlela esisukume ngayo thina. They never see it coming. Now it's here. They must accept the challenge and they must accept it non-politically, non-violently and peacefully. Ezomasha iviki neviki kuwo wonke amadolobha aseningizimu Afrika nakuwo wonke amadolobha sithi akusukuma wonke umuntu koLimpopo koPolokwane koNorthwest Cape Town yonke indawo akukho la singezuya khona. Siyacela ukuthi iningizimu Afrika ibambele yona ukolopha izwe layo ngokomthetho. Sicela nezigebengu njengoba bese besikhatha nabantu baseLesotho bengiyolamula impi lapha uqanjwa amanga abantu abayizigebengu beqamba amanga bethi abantu abakhuluma isisuthu bazoba itarget njengoba kumashwa. Ayikho into enjengaleyo. Uma iculo lesizwe laseNingizimu Afrika linolimi lwesisuthu ethi burena buruka ekhombisa ukuthi as a part of the official languages yalelizwe and 70% wabantu abahlala eSoweto abesuthu. Ayikho ke indlela yokuthi thina singaba neviolence thina singaxosha abantu ekulelizwe abakhuluma ulimi lwesisuthu noma lwesipedi amanga lawo yingoba baplane bona labo sopolitiki ukukhoza idivision amongst us and because iviolent bese beyithatha beyiname kakuthina. Ngeke kuze kwenzeke umdali wezulu nomhlaba namathongo babamkhulu bethu angeke alivumele lento. Kodwa usakhumbula nje phakade ukuthi ke wabizwe enkantolo ngicabanga ukuthi kwakungo-1 for elagama elithi asikhale. Yeah. Uyakhumbula ke? Siyakhala namanje siyakhala manje. So ke manje ke ama-South Africans ahleli lapha emakhaya ngiyazi ukuthi no mama uNgobese uZuma naye beke wakhuluma ukuthi ngibonile ivideo yakhe ikhuluma ngokuthi akuzukubakho violence akunamuntu othi makuhanjwe kuyoshawa abantu nge-30 kaJuni. Abantu bangathemba kanjani ke because this is not the first time ke ephakade akagugi ukuthi ubizwe enkantolo kuthiwa awuzophendula nje ngendlela. Awangibiza kahle nkosazana emhlophe njengehlaba zolwandle. Awu wena ogeza ngehla mina ngiyaphuza ngezansi awuphakade kagugi akanjengamakhosi asendulo. Ngaqinisekisa dadewethu kulokho ukuthi nakanjani kwakuyi different matter leyo sasilwela ukuthi an 8-year-old man isikhathi sokuphuma ejele noma kuthiwa wonene emhlabeni. Kodwa i-freedom fighter ayikwazi ukuthi ngaboshwa sasilwela lokho thina futhi nakhona sakulwela peacefully. Akekho umuntu wathuma abantu ukuthi bawuthola amafriji ey'tolo. So ke manje ke uhulumeni naye ke uyazi ukuthi lokho kwadalwa yini. Yingakho inkantolo yangithola kungenaqala mina kulokho. Mina ngathi ayikhale ingane kaZuma ubaba uboshiwe zasukuma ke zakhala ngempela isililo sezwakala eNingizimu Afrika. Ubaba wagcina iphumile ejele. Namanje ke sisho njalo sithi abantu bokufika abangekho emthethweni abasenzele nje uxolo behambe kusemanje ngoba mina ngiyaqala abantu abalenyanya kangaka izwe labo abalenyanya kangaka vele kulamazwe lawa ngendlela udoti ngawo lamazwe uhlupheka ngisho isigwili kulawa mazwe amalunda khona ayahlupheka. Ngakho ke le jone ey'nyosi elabantwana bethu nezizukulwane zethu abakwazi ukusuka lebezosonela lelizwe leli benza ubugebengu kulelizwe bebulala abantu bengatholakali. Uphi DJ Warasi? Uphi Lucky Dube? 2006 ebulawa yibo laba abantu bokufika abangenamaphepha. Manje ke izinto ey'bambekayo kulelizwe ngisho umongameli imali abayifuye lapha kuye intshontsho abantu bangaphandle abangenamaphepha ayifuye lapha emzini wakhe amadola. Imake bamchulu njengoba ke usuxolisile ke manje will you be handing yourself over to police ngicacise nje leyo ndawo leyo?
okanye nisaxoxa nabameli? Sizokhuluma nabameli, ngizoxa ngabameli mina noma ngizothola lolu ucingo, kodwa ke mina ke angiyena kumuntu ozowesta. Uma kudingakala ukuthi mina nginikele emaphoyiseni ngizokwenza lokho, ngizothola i-guidance yabantu abazomthetho number 1. Kodwa makufanele mina ngisukume manje mina nginikele emaphoyiseni, angeke mina ngilokhu ngiwesta ama-state resources. Kodwa engingakusho mina mangiboshiwe ngicela iNingizimu Afrika ihlale phansi ibambe umthetho, ingaphunyuki endleleni nasekambisweni esiyibhekile ukuthi abokufika abanganamaphepha abahambe. Ngicela basukume bakhuthale kakhulu kunaqala ukunoma bona baphula umthetho egameni lami noma babulalane bodwa egameni lami, abavele behloniphe kube sengathi phela ababonaka lutho, kodwa bona bakhuthalele ukuthi inhloso yethu yini. And mhlazana ngiphuma futhi nami ngiyoqhubeka lapho ngoba nginethemba lokuthi asifani sonke khona abangeke bevuma ukudayisa ngomphefumulo kangizwe khona esejele, khona abangeke bevuma ukudayisa ngomphefumulo kangizwe. And then mase ngiphuma futhi lapho siyaqhubeka nomsebenzi, siyoze silikhulule lelizwe emaketangweni alaba abantu abazonde izwe labo. Lo mfana mina ngimazi ukuthi unjani ingqondo lomfana, khona umuntu ozonda ukhalo lwakhe azonda abantu bakubo athi abantu bangaphandle ibona babalulekile okudlula bakwabo. Hayi bakwethu, akuyayiwe evotini, ngiyoke ngibone nanka amehlo akho mbongo. Mlando, siyabulela kakhulu ngesikhathi sakho la ku-SABC News. Siyabulela. Ngiyabonga kakhulu Nkosazana, uNkulunkulu angigcine lapha ekhaya lami elikhulu kwa-SABC, ila engafunda khona ukuba umuntu nani niqhubeke nibambe nihloniphe inhlangano yase-SABC eNingizimu Afrika. I love you. Siyabonga kakhulu Phakathi. Thank you very much indeed to the social activists as well as media. I really don't understand people who hate Ungizwe, because what do you mean you hate such a person? Like, I don't understand. I was watching his video where he was speaking to this other lady. Yes, on the video you all saw. And the lady asked him about this term of Ziyakhala, and he went back and said, yes, Ziyakhala, Sakhala namanje, like, it's still going down, which I'm sitting here asking myself, why is he saying that? Considering that he is in trouble as we speak, like he is in big trouble, but he still continues saying that, laughing. Guys, I've never laughed like this. But anyway, please say your thoughts down below in the comment section. And this man right here, I think is from Nigeria, or I don't know. He's actually laughing about Ungizwe's situation, saying that I told you guys that these guys will end up in jail, like maybe 2 of them, because he's saying that Ujacinta have got a case as well. So, hey guys, Buning, it's a lot. And if it happens that 2 people go inside, 1 person cannot manage this whole thing. Like, I don't think 1 person can be able to control, yes, all these South Africans that will be out there doing much and much, which means it will be a mess. Like, it will be a mess, guys. But anyway, say your thoughts down below in the comment section. What do you think?